Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngicabanga ukuthi nobonile episode 11 izingane zisithembu la kufika khona umngani kaMpumelelo uphinde waba umngani kaVuyo. uVuyo introducewe uMpumelelo kuVicky. Bathi kube nesikhathi la bezwana khona bobathathu. Kodwa manje ke uVicky akasekho kwi-picture. Nisho ukuthi uMpumelelo akadlali in-movie kodwa udlala ukuba ubaba wakhe ngoba ngeke akopele zonke izinto ezenziwa ubaba wakhe. Uzodideka mawuya ku-season 1 kunale phathi sekuvela khona uMakhumalo noMangwabe belandelana. uMakhumalo echaza ukuthi uhlangane noMangwabe eyi-girlfriend kababa uMseleko, baba abangani bobabili be ama-girlfriends, baba abangani abakhulu. uMangwabe-ke wasethi-ke ngathi kuhlangane abantu abazana kudala. Lana uVuyo uthi uVicky usengaphezulu kuba umngani. Yazi angifuni ukuhleka ngoba angazi uma kuyahlekisa noma akuhlekisa, kodwa kwenzakalani ngoMpumelelo? Wenza yonke into eyenziwa uMseleko, yonke. Yabo ukuthi ubaba uMseleko kunengane ayithole before umshado uMpumelelo senazo. Abangani akabahlanganise khona la ezama isithembu sakhe nayo sekwenzile. Kungakanani afisa ukwenza kusafana nobaba wakhe? Ngoba nalapha onakile indaba yakhe nobaba uNdabe uyabona ukuthi ubaba uNdabe uklokha lokho ukuthi kahle kahle uphila impilo yakho noma uphila impilo kababa wakho. Hayibo, anisho ukuthi uma engathola imvubu engathuka kancane. Yini ezokwenziwa uMpumelelo? After episode 11 ngididekile ngoba bengiyitshela ukuthi mina uVicky ufika noVuyo ngobe umngani kaVuyo, uMpumelelo usenza ukukhohlakala, unyonyobela umngani kaVuyo. Kanti uVicky umngani kaMpumelelo ophinde waba yi-crush, waphinde waba yi-girlfriend, useyi-ex-ke manje. Kodwa-ke umngani lo usenamathele kuVuyo because bayazwana. Kazuyimisele okwenza okungakanani ukulingisa ubaba wakhe. Hayi. U-episode 1 lo ozothola kunothando nesithembu u-season 1 uMakhumalo noMangwabe bebala indaba yabo ukuthi kwenzeke kanjani bewabangani. Kwaba uMseleko owafika empilweni zabo zobabili baba bangani. Ngapha uSibindi ofika empilweni yaVuyo noVicky baba bangani. Ivaleke le video ayikho serious. Bengifuna ukukhombisa nje laba abashoyo ukuthi hayi uyamukopela ubaba wakhe okwangempela. Kodwa futhi uma esekhomenta yena uthi wenza ama-corrections, lokho kwenziwa uyena ilokho oku-right. Kodwa akakashadi. Siyacela abakhongi bavela. Yena isizini entsha kuvela ukuthi unengane. Emva kwalokho akasafuni ukuba responsible. Emva kwalokho akasalaleli. Emva kwalokho usezama naye ukuthi azenze i-victim, kodwa uyazazi ukuthi wenzani. Bye guys, thank you so much for your love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye yo.